Sanibona ninjani? Ngithanda ukubukelela umphakathi osephambili. Ngithanda ukuxolisa ngokuma phambi kwenu ngifake ibhuku. Ngibuya emsebenzini. Shayiwe isikhathi ukuthi ngidlule endlini ngifake ibhuku. Cela uxolo. Lo leli la. Ngibhlunga lento eyenzakele. Ngibhlunga kakhulu. Silimele sonke. Ngithanda ukuthi mama lebo duduzela mntasekhaya. Cela uNkulunkulu akenze kahle. Cela uNkulunkulu akuphilise. Duduzela sithandwa sami. Ngiyazi ukuthi kunzima nathi kunzima kithi. Into engithanda ukuyibonga kuwe sithandwa sami. Wasilethela umntwana uLebo. Noma bokunenkinga eJardini. Azange uthi kumntanakho ungayi kabo baba bakho, ungayi kwabo babakho. Ngoba abanye abazali namhlanje mabane inkinga nabo baba babo. Bathi abantwana bangayi kubo baba babo. Mara wena azange ufake uLebo umoya ongcolile. Azange umfakele ukuthi ahlukane nabo anti bakhe. Wayenza ukuthi wena sithandwa sami ukuthi uLebo awazi ifamily yakabo babakhe. Ngoba namhlanje abanye abantwana namhlanje abawazi ama-families wabo baba babo. Badinga abanye abantwana la ngaphandle sithandwa sami bafuna ifamily yabo baba babo abayitholi. Abazali abakwazi ukukhipha information yabo baba babo. So when you are so blessed, abonisa uLebo ifamily yakabo bababo. Kulungile sithandwa sami, kulungile. Mara what I know about uLebo uzoziphendulela esakwazi ukuyiphendulela izolo.